ngikulethele isipho esimqoka sokuqala umshado wakho. Buka la. Buka-ke ngimthengela ingubo enhle kabi kabi. Ngabe nesithando sakhiwa sayo. Ma uzokwenzani lana? Revat, ungabophazamisa abantu abadala mabekhuluma. Engabe uyayithanda yini? Buka, awucabanga ukuthi inhle? AJ yakho yekhethelo, ngiyakucela Nkosi yami, ngicela uyisebenzise, ungangiphoqi. La. Ma. Kodwa mana, awubheke nje manje ukuthi wenzeni? Engane mntanami bengithi ngenzela. Nkosazana Sarojini. Ingabe sengenza umonakalo omkhulu? Cha, ungaphatheki kabi Kalindi ngizobheka, Antara ijoko lakho leli, iphutha lakho leli. Ungicela ukuthi ngishade ukuze ngijabule nami. Kodwa ngihlale ngijabule njalo uma ukuthi nginawe. Ngithanda ukukhuluma nawe. Wena wedwa Antara. Ngithanda ukuthi ngihwebelane izinto nawe. Iyona into engenza ukuthi ngijabule leyo. Selokho ngashadana le ntombazane nje mina. Ngihlale ngikhala njalo mihla namalanga. Angilikhumbula usuku nje la ngikwazi ukukhuluma kahle khona nawe. Angisakwazi. Ngiyabonga. Ngabe seningena hlangana ngaphambilini? Ya eburevu. Hayi ngiqonde usisikalile omncane uRevat. Lona ubhuti kaDurga. Yes. Mam Sarojini, thulubuke wena sohlobisa kanjani lana egumbini? Uvumela ukuthi akusise, asikho isidingo sokuthi ukhombise mina ngazi lutho yena uyazi ukuthi uliluthandani yini futhi angayithandi. Yebo ulilo uzoyithanda kakhulu. Ngizocela ukuthi umsise, umtshele yonke into oyifunayo. Yebo gogo. Gogo ungakhathazeki wena ngokuhlobisa sizokwenza kahle kakhulu. Kodwa sothini uma AJ engayithandi lento bese Spanish? Isijeziso. Sesizojeziswa ngathi sisesikoleni kanti. Cha ngukho njalo. uAbiram uma ngabe khona into angayithandi uyacasuka ajezise wonke umuntu. Kodwa ke namhlanje nikhululekile ukuthi nizijabulise. Ulila namhlanje uya egumbini lakhe. Uma ngabe khona kongahambanga kahle seniyokhomba mina ke. Uma ngabe uAbiram ke secasuke seganuni wabo seniyothi cha lesa salukazi. Kodwa ke nikwenze kahle ngomoya ophansi. Yebo. Kodwa khona inkinga ekhona. Ngabe khona inkinga? uAJ sesehhovisi kodwa ulila usekhaya. Sizothina uma ngaphana nezinsolo manje ulila lapha. Awusana sami uqinisile. Manje sizothini? Icebo. Gogo. Kumele uhambise ulile esaloni. Uma eya esaloni sizoba nama-hour anele ukuthi sisebenze. Mbono ophusile. Kulungile, qhubekani. Yebo. Uma ngabe khona nje ingqina behlangabezana naso nize kumina. Enjalo. Kulungile. Awuthi ngihambe. Yo. Lalela Revat. Asenze uhlaphela lezi zinto esingase sizidinge yabona. Ngitshele phela ukuthi ulila mhlawumbe uthandane yabona khona ngizokuletha konke. Kulungile manginjalo? Kulungile. Ngokwazi kwakho anginamuntu. Ngingedwa nje. Angekubuzanga lokho bini. Ayikho inkinga. Bengithi angikwazise nje. Ulokhu ukhuluma umbhedo kodwa sikakawuqedi umsebenzi. Athe ugogo siwenze. Injalo. Ziyenzeka nje izinto ezinjalo yazi uma umqondo wakho uhlala kwenye indawo. Yini? Buka nje leli gumbi manje. Sesikwenze konke besihlosile futhi ukuthi sikwenze yabona. Manje yini enye ofisa siyenze? Kumele ngiqoqe yonke lento. Inina nobabili angithi. Enthe uzojukuthelwa AJ umethola kunje. Ya yebo, kunjalo.
uthi angibeke lokho. Ngikubeke kuphi? Lapha esibeka khona. Sikuphi store room? Lalela. Kulungile. Hamba uqonde. Ayifuthi uzolahleka. Awuthi ngikubonise. Rivathi, Yini manje? Lalela. Angifuni kwazi lutho mina manje olumayelana nawe. angeke ngisakutshela lutho ke ehlangene nami manje yezwa. Into engizoyenza nje ngizokunika nazi. Nasi isikelo. Hamba ke uyosibeka lapha khona sosusa zonke izinto esingazidinga. Yabo? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.